Got this. La sine-cubic graph, sizokwenza a differential calculus. Sine-cubic graph, le cubic graph yethu sasisidweba a straight line. Lo line lo ozosinikeza i-average gradient oyisecant. Line oyisecant ulayini okhatha igraph into 2 points. So igraph yethu ikhatha lapha nalaphaya. Then sesingasho sithi leli point leli lu-x. Shothi kusuka la uzofika lapha ku-x unit. This is the x coordinate. Lu-x. So ukusuka la uzofika lapha ku-h. So if leli point lu-x, shothi la kuzoba u-x plus lo h lo. That is the x coordinate. So masifuna the y coordinate sisubstitute u-x. This is f at x. Le graph yethu le. Sisubstitute u-x, i-value ka-x ku-f at x ukuze sithole i-value ka-y. Nangapha ukuze sithole i-value ka-y, khumbule u-x in this case, x in this case u-x plus h, u-x in this case u-x. So uma ngabe sesifuna ukuthola the y coordinate, kufanele substitute i-value ka-x ku-f at x, so kuzoba u-x plus h. So sesinama-coordinate awu-2. So sinama-point awu-2 la. Sinama-point awu-2. Mangakuvezela kahle. This is x is to y. This is x is to y. Lona singasho sithi y2. Lona u-x2. Lona u-y1. Lona u-x1. Okay. Mase siwazi lawo ma-point. Singayithola into ekuthiwa yi-gradient. M gradient y2 minus y1 all over x2 minus x1. In this case, y2 wethu u-f at x plus h minus f at x all over u-x2 u-x plus h minus u-x. Nangu x plus h, nangu x. So lana lento esinikeza i-gradient. To be specific, isinikeza i-average gradient. I-average gradient. Ayisinikezi i-gradient yona ngqo. So uma ngabe sifuna ukuthola i-gradient ngempela, kufanele senze i-value ka-h i-approach u-0 ibe ncane kakhulu. So mayiba ncane shuthi lama-points lawo mabili azosondelana. Kufanele sibe ne-tangent. Le secant le kufanele imuva away. Okay, lo line kufanele umuva away from being a secant ube yi-tangent to the graph. So singaba nento enje. Yes. Lo line lo kufanele usuke lapha ekubeni i-secant ube yi-tangent. So okusho ukuthi kufanele uthashe le graph at only one point. So ngaleyo ndlela lo line uzosinikeza i-gradient, ngeke uzosinikeza i-average gradient. Kukanjalo. So kanje ngoba sitholeke kanjena nje lena i-average gradient. Mangabe sifuna i-gradient kufanele senze sure ukuthi lo line lo uthasha le graph at only one point, okusho ukuthi i-value ka-h kufanele i-approach u-0. Ngaleyo ndlela leyo sizothola into okuthiwa i-gradient. But okwamanje le ngiyibhalela sizobe sithole ini? I-average gradient. Okay. Bese kuba khona into kanje.
u-f at 5, ish, yabona-ke le nto yenzani manje? U-f at 5, lo usinikeza the y value, where u-x elingana nobani? No-5. Mangathiwa nje sisubstitute kanje, la khona khona u-x esifaka u-5, kusho ukuthi sizothola i-y value. Kodwa uma ngabe sesithi f prime of 5, sekuno-prime kanjeya, lapho sizobe sithole i-gradient, where u-x elingana nobani? No-5. So sifuna ukuthi la sizothola i-gradient la khona u-x elingana no-5. Kodwa ma-substitute u-5 njengekho prime laphaya, sizobe sithole i-value ka-y. Okay, so ukudifferentiate kusinikeza i-gradient yaleyo function leyo esuke siyibhizi ngayo. So sizokwenza example laphona sithola si-differentiate from the first principle. How to differentiate using the first principle. I'm looking for an example. Okay, f at x is equal to 3x. So equation is what? Find from first principles the gradient of f at x equal to 3x at any point. Noma ngabe kuliphi point bathi asitholeni i-gradient, sisebenzise i-first principle. Sizokwenza kanje. Kufanele sithole u-f at x plus u-h. Kufanele sithi 3, la khona khona u-x, good people, sizoplaza bani? U-h. Kanje. Bese sivula i-bracket kuzoba 3x plus 3h. So this is f at x plus h lingana no 3x plus 3h. Okay, u-f at x sinaye ulingana no 3x, u-f at x plus h ulingana no 3x plus 3h. Bese sibhala-ke how to find i-gradient. So f prime of x is equal to the limit as h tends to 0. Bese sibhala i-formula. Le formula izothi kanje. Masifuna ukuthola i-gradient, nansi i-formula esizoyisebenzisa from the first principle. Ithi f at x plus h minus f at x over h. Mhlambe ngapha angisolvanga le shandisile. Ngapha u-f at x plus h minus f at x over lower x ukhansela na lower x kuba u-h. So thina into la esifuna ukuyenza ngale average gradient ukwenza i-value nga-h ibe ncane kakhulu, so that sizokwazi ukuthola i-gradient at least at 1 point. Njengamanje-ke sesisebenzisa yona le formula le ngale ukuthola i-gradient ethi f at x plus h minus f at x all over h.
Kodwa manje umehluko sekukusho sengikufake ngaliya. Sesifaka ukuthi f prime of x is equal to the limit as h tends to 0. As i-value ka-h ibancane kakhulu, sifuna ukubona ukuthi i-gradient izolingana nobani. Okay, sesingabuyela ngapha. Nansi i-formula yethu esizoyisebenzisa. Before uyisebenzise, ngathi ungaqala uthole laphayana ukuthi u-f at x plus u-h uzolingana nobani. Bese-ke uyasubstitute-ke. The limit as h tends to 0. U-f at x plus h bese simtholile u-3x plus 3h minus u-f at x, f at x nanye u-3x over h. La kunama-like terms. U-3x no-3x bayakhanselana. Izosala the limit as h tends to 0. Sino-3h all over h. Salo zethu siyaqhubeka. The limit as h tends to 0. Usukhipha-ke u-h ngaphandle. Kahle kahle nje vele ungaphandle kulesi sibalo. So h ukhanselana no-h. So senza ngazo zonke iy'ndlela ukuthi sigcina sifuna uku-remove lo ya-h okuyi-denominator so that sizokwazi ukuthola ukuthi i-gradient ubani. So u-f prime of x ngani zakwethu usezolingana ne-limit as h tends to 0 is equal to 3. So since u-h engasekho lapha eduze no-3, i-gradient yethu izolingana no-3. So i-gradient yethu at any point ilingana no-3. Mhlambe sithole enye example ezosenza ukuthi sithi uku-understand-a kaningana ukuthi siyithola kanjani le gradient. From the first principle, here we have this function f at x equal to 1 minus 3x squared. Nakhona question ithi find from the first principle the gradient of f at x. Ngiyibhala nje amabona. Find from the first principle the gradient of f at x at any point. Bathi asitholeni i-gradient ka-f at x at any point. I-formula esizoyisebenzisa siyayazi ithi f prime, that is the derivative, f prime of x. U-f prime of x i-derivative ka-f at x. Kubizwa kanjalo. So i-derivative yini? I-gradient. I-gradient yaleya function leya. F prime of x is equal to, formula yethu izothi the limit as h tends to 0, as h ebancane is equal to ngapha soba no f at x plus h minus f at x all over h. So asifuni ukuthi u-h loyana abe u-0 cause le nto yethu izoba undefined. Okay. Noma sifuna ukuthi u-h egcine eyi-denominator lapha, sifuna ukumsusa u-h. Kufanele sithole iy'ndlela zokumsusa. Okay, kufanele siqale sithole, okay, u-f at x sinaye, so siyazi ukuthi sizosubstitute in laphaya. Inkinga yethu f at x plus h, singaqala simthole f at x plus h 1 minus 3 la khona u-x sifaka ubani? U-h.
sino-x plus h all squared. Then we solve. 1 minus 3. La singavula ama-bracket amabili, or we square the first term twice the product of the two terms over 2xh square the last term h squared. Ngithi kuyabonakala. Omunye angavula ama-bracket awu-2 bafowethu. Niyazi nani kuzoba x plus h square times alo naloya times alo naloya times alo nalo times alo, kuzosikhiphela leya nto leyana-ke. Unaphuzana akekho lapha u-negative. Ngenzeni mina la? You say square the first term, so x squared twice the product of the two terms, or 2xh square the last term h squared. So nala uma wenza ngale ndlela kuzoba x squared plus xh plus xh plus h squared. Okuzogcina sekunikeza x squared plus 2xh plus h squared. Okay, kuyafana. Then unga-remove i-bracket ngalo minus 3. So no minus 3x squared minus 6xh minus 3h squared. So sesimtholile u-f at x plus h ukuthi ulingana nobani. Then lapho khona f at x plus h, as h tends to 0, sesizofaka 1 minus 3x squared minus 6h minus 3h squared. F at x ulingana nobani? F at x ulingana, uvula i-bracket masufaka f at x, ulingana no-1 minus 3x squared all over h. The limit as h tends to 0, 1 minus 3x squared minus 6xh minus 3h squared. Sivula i-bracket ngo-negative, kuba minus 1, kuba positive 3x squared all over h. Mase sifike la sibheka ama-like terms, lokhu kukhanselanayo, minus 3x squared positive 3x squared kuzokhanselana, negative 1 no positive 1 kuzokhanselana. Sekusele lokhu okunye-ke, the limit as h tends to 0, kusele u-6xh minus 3h squared all over h. Usuwenze njani mase ufika kulesi step? Ngenhla usufuna lento esiyibiza ngokuthi common factor. The limit as h tends to 0, uzokhipha u-h ngaphandle, kusala minus 6x, kusala minus 3h all over h. So u-h bafowethu uzokhanselana no-h, ukhanselana no-h, aloku siqhubeka la isibalo. Loya limit awumshiyi wehla nayo njalo. The limit as h tends to 0, sesisele no minus 6x minus 3h. So kulesi step esilandelayo asikho isidingo sokuthi umsubstitute u-0. But-ke kulesi step esilandelayo la khona u-h sifaka u-0. Njengalaphana nje kuno-h sifaka u-0. Kusho ukuthi-ke ekugcineni u-f prime of x uzolingana no minus 6x. So this is our final answer. Le part le izosinikeza u-0, 0 times anything is 0. Futhi sesiyitholile i-gradient at any point. Kuyezwakala yini bafowethu? Sizame i-example
Ngani ngiphendule singalahleki kakhulu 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 kakhulu. Then sebethi eh kukhona umbuzo olandelayo uthi hence find f prime of 4x. The derivative of f at x equal to -4. Shuthi kufanele uthi la khona khona x ufaka u-4 bese uthola nakhona i-gradient ethi x elingana no-4. So -6 times 4. Asithole nenye futhi example. Sizoze siyibambe nje. Sizoze siyibambe. Lena ithi f at x is equal to 1 minus 3 x squared. Indaba ithini-ke la ngani zakwethu? Nakhona i-question ethi ngiyacabanga ukuthi akusiyela kade siyenza manje. Yiyo mani ishi. Angifuni kade siyenza manje. Okay. Ngithole enye. Ngeke ngithole nje x. From the first principle, asitholeni i-derivative, isho njalo nakuza. Determine the derivatives of the following at any point by using the first principle. Question nje izoba njalo. So, sizothi kanje. Into kufanele uqale uyithole nansi. Kufanele uthole f at x plus h. So, la khona khona u-x plus abani? U-h. U-f at x, okay? U-f at x unaye u-x. Nazi izinto zakho y'phelele. Bese uzofaka ifomula yokuthola i-gradient. F prime of x is equal to the limit as h tends to 0. F at x plus h minus f at x all over h. The limit as h tends to 0. Then f at x plus h simtholile u-x plus h. F at x u-x over ubani over u-h. So mawubuka lapha ngenhla u-x no-x bayakhanselana. Sizosala nobani? The limit as h tends to 0. So sizoba no-h over h. Lokho kuzosinikeza bani? Lokho kuzosinikeza u-1. Mawudivayida lapha sizothola u-1. The limit as h tends to 0, h divided by h, that is 1. So i-gradient yethu f prime of x uzoba ubani? Uzoba u-1. That would be our gradient. Sithole esinye futhi isibalo. Ubani oqeda kusijoyina? Amahle abaleka abuye. Okay, ake sibuke nakho. F at x elingana no-2x
Ngifanele ukuthole f at x plus h. U-f at x simnikezwe vele u-2x. F at x plus h. La khona khona u-x plus u-h. Then usungavula-ke i-bracket. Uma uvula i-bracket soba no-2x, sibe no-2h. Then bese wenze njani? Bhala ifomula yakho yokuthola i-gradient. The limit as h tends to 0. Then we have f at x plus h minus f at x all over h. Now the limit as h tends to 0. Yazi la ususebenza i-answer usowazi kuzophuma yiphi. Yabona nje la ngiyazi ukuthi kuzophuma u-2 i-answer egcineni. But ngizonitshena-ke ukuthi i-trick ukuthola kanjani lokho asikafiki lapho. Okay, lo ulingana nalo kuzoba u-2x plus h minus f at x u-2x all over h. So sinama-like terms lawo, lo naloya bayakhanselana ngempela. Ah, ngiyibhale kanjani lento? Niyangibona-ke manje ukuthi nginjani. Lana ngino-2x, ngibhala nami into ngiyitidi 2h minus 2x is, then khona bakhanselanayo, lo nalo bayakhanselana. Isikhathi esiningi kulesi step lesi, lokho okungenawo h kuyaphela la. Okungenawo h kuyaphela. Then the limit as h tends to 0, sesisele no-2h over h. U-h no-h ngiyaqonda ukuthi niyabona ukuthi bayakhanselana. Sesisele ne-limit as h tends to 0, sisele no-2. Therefore, f prime of x is equal to 2. Ngabe ngishilo ukuthi i-answer siyisebenzelayo laphayana u-2. Sithole enye example. We have u-g at x. Ngicabanga ukuthi seniyaqasuka nani manje ukuthi hhayi, lo muntu uselokhu enza yena yedwa nje, asafuni ukuthi nosinethu senze nathi. Unomona, ngabe uyasinika nathi senze. Ngalokhu kwenza yena la. Okay, singathola i-answer yala ngani zakwethu esiyisebenzelayo u-minus 3. Fanele ekugcineni sithole u-minus 3. But ake sithi-ke g at x plus h, sizothi minus 3 kuzoba x plus h kanje. Then sivule i-bracket ngo-minus 3 kuzoba 3x kuba minus 3h. So lo ubani u-g at x plus h. U-g at x vele nami nguye lo simnikezile. Then usuthi g prime of x is equal to the limit as h tends to 0. Formula yethu izoshintsha ithi g at x plus h minus f at x all over h. The limit as h tends to 0, which at x plus h minus 3x minus 3h minus u-f at x wethu, singakhohlwa i-bracket ngani zakwethu, u-negative lo wefomula, and u-g at x ulingana no-negative 3, ingakho ngizofaka u-minus 3x all over
x. So kulesi step lesi lokho okungenawo h ungakhanselananga shuthi khona iphutha olenzile. Kufanele kukhanselane lokho okungenawo h. The limit as h tends to 0. So no minus 3x minus h plus 3x all over h. Then more like terms. Lo nalo bayakhanselana. So sala limit as h tends to 0. Then we have minus 3h over h. Lo nalo h bayakhanselana. Sala limit as h tends to 0. Sala minus 3. Therefore, the limit as h tends to 0 akusekho-ke la singasubstitute khona u-h, so le constant izobuya njengoba injalo, sobeka ku-minus 3. Ingakho ngithembe ne-answer esiyilindele laphaya u-minus 3. Mhlambe singathola enye i-example ayilena-ke senizongitshena ukuthi hhayi sesiyayibona le nto le usungisinika. Ilayithi lami la lihamba hamba likhanya kancane. I don't know why. Liyaphela ulayithi lami acala ngiphe nje imizuzu ewu-2. Noma yini isekhona nje elilodwa nje. Lixhuma leli layithi. Ya. Sekungumumo. Welcome back Sibahle. Angazi noma uyosithola yini kodwa la Sibahle thina sizama ukuthola i-gradient ngendlela entsha. Asazi ngoba i-introduction igejile. Kodwa uzoyibamba lula le nto le. Isibalo sethu nasi engikunikeze nasi isibalo. F at x is equal to x squared. So kufanele sithole u-f at x plus h. La khona khona u-x siyambona u-squared. Somfuna u-x eyedwa simhlanganise no-h bese sibuyisela u-squared. So le nto ithini ithi sekunama-bracket amabili. Ngiyayithanda kanjalo. Then bese siyawavula lama-bracket amabili. Alles times on x squared plus xh times on h plus xh plus h squared. So x squared plus 2xh plus h squared. So sesimtholile u-f at x plus h. Sekufanele sithole i-gradient yethu-ke manje. Gradient f prime of x is equal to the limit as h tends to 0, f at x plus h minus f at x all over h. Iformula le. Iformula. Lo siqale samthola besithola lo. Simthola ukuthi ulingana no x squared plus 2xh plus h. The limit as h tends to 0. Then esikhundleni sakhe sesiyamfaka ulingana no x squared plus 2xh plus h squared. So lokhu kuthiwa i-first principle. We are finding a derivative from the first principle. Then minus ngifake i-bracket ngamabomu nje. F at x ulingana no x squared. Negative multiplied by positive
angisananga. Okay. Mm, angazi kwenzakaleni. Angazi kwenzakaleni. Ku-disconnect i-speaker kahle kahle. Asebenze ngayo yonke lento leyo. Alright. Isibalo besisenza ngicabanga ukuthi u-f at x elingana no-x squared. Eh, Ngathi ngikutshene i-answer esiyilindele la. Silindele ukuthola f prime of x elingana no-2x. I-answer yethu lesizayithola ekugcineni. Kodwa-ke ngesenze step by step siqale sithole f at x. Uyakukhombisa njani lokho engikusho engikwenzayo? F at x plus h. So la khona khona u-x sihlanganisa u-h sibuyisela u-squared loya. Then bese vulile-ke ama-brackets amabili ngibonile. U-square the first term, x squared, twice the product of the two term, u-2xh. Then u-square the last term, h squared. Then ubhala formula yakho yokuthola i-derivative or i-gradient. The limit as h tends to 0. You have f at x plus h minus f at x all over h. The limit as h tends to 0. F at x wethu, this is x squared plus 2xh plus h squared. F at x ubani? X squared all over h. Khona ukukhanselana lokho kungenabo h kuyahamba. Ngiyakhanselana naloya at this point. Then I'm left with the limit as h tends to 0. So now 2xh plus h squared all over h. The limit as h tends to 0. Sesikhipha i-common factor lapha ngendla ukuthi ikuphi okukhona la nanga u-h obviously. H simkhipha ngaphandle. Ish ayibonakali-ke. H simkhipha ngaphandle. Kuzosala u-2x plus h we-1 all over bani? All over h. And h ukhanselana no-h. Then we are left with the limit as h tends to 0. We are left with 2x plus h. La lesi step lesi f prime of x asisivezi kahle kahle konke lokho kuno-h kuyaphela la. Kodwa uma uthanda uyaveza 2x plus la khona khona h sifaka u-0. Ngakho sisala no-2x. Ingakho ngithe mina i-answer yethu lapha esiyilindele ukuyithola u-2x. Nawe usazoyenza loo nto ilula kabi ukuthi ubona ngani ukuthi i-answer kufanele ngiyithole ubani. Namanzi nje amancane lawo. Lento enama-rules akhona. Ngoba ngasenze lesi. F at x is equal to 2x squared. Answer la kufanele siyithole
u4x. Yeah, that is 4x. Sebenzela apha y. That kufanele siqale sithole f at x plus h 2 into x plus h all squared. Then uzovula ama-bracket amabili. Mina ngoba ngimdala ngeke ngize ngiwavule ama-bracket amabili. Square the first term, so about x squared, twice the product of the two terms, so about 2xh, square the last term, h squared. Then bese uvula i-bracket ngo-2, so about 2x squared plus 4xh plus 2h squared. Okay, bese ubhala i-formula yakho yokuthola le gradient or le derivative. F prime of x, the limit as h tends to 0, f at x plus h minus f at x all over h. Now the limit as h tends to 0, lokhu sikutholile u-2x squared plus 4xh plus 2h squared. Then minus f at x over 2x squared all over h. The limit as h tends to 0, 2h squared x squared plus 4xh plus 2h squared minus 2x squared all over h. Okungena h kuyaphela, kuyakhanselana. Kusalokho kuno-h kuphela. Then the limit as h tends to 0, we have 4x h plus 2h squared all over h. Then manje sekufanele senze njani? Sikhiphe i-common fact lesi step. Ngenhla i-numerator yethu kufanele sikhiphe u-h as a common fact. I say the limit as h tends to 0 kuba u-h into 4x plus 2h kuba u-h la ngezansi, then h khanselana no-h. We are left with the limit as h tends to 0, 4x plus 2h. Lesi step la kuno-h khona sifaka bani? U-0, 2 times 0, f prime of x kulingana nobani? No-4x. So it is easy as ABC. Siyayibona bafowethu le shandisi. Please comment. Yes. Siyayibona. Yes. Okay. So before simuvele kwezinye iy'balo, ngizonipha nje u-5 minutes. Nginikeze iy'balo ey'mbili. Kulo 5 minutes nizoyibhala lapha emabhukwini enu. Niyishuthe niyifake egruphini. Ngizocima leli class sibuye after 15 minutes, after 5 minutes I mean. Ngizonipha iy'balo ey'mbili nje enizozenza to check if niyalandela yini. Esokuqala, you find the derivative from the first principle, where f at x is equal to
Yeah, 1 plus x squared. Mhm. Lesesibili, f at x. No, sebenzisa u-g at x so that uzobona ukuthi no-g at x uyasebenza vele. Awukho umehluko. Minus 4 x squared. Zilula lezi bali engimnikezele zona. F at x, 1 plus x squared. Shit, ubani ongangitshena ukuthi kulesi sokuqala isibalo silindele yiphi i-answer, kulesi sesibili silindele yiphi i-answer? If uyayilandela i-sequence. Who can tell me? Ngethisha mina shame ngididekile. Oh. Udidekile? Yebo, teacher abakuniki le nto uyabona into boyibhala ngapha eceleni ku-right ka-right abakuniki yona Le, yokuthi ube nezinto eziyi-two. le at f at x plus h. Yes. Uyayitholela wena. La kuno-x khona u-add u-h. Wena nansi ifomula nayo kufanele uyazi. Not f prime of x is equal to the limit as h tends to 0. Akekho lo. Eh, f at x plus h minus f at x all over h. Nansi ifomula Uyazenzela kufanele le ye-x plus h. lo uyazenzela lo. La khona khona u-x u-add u-h then uyasolve. Uthatha ngapha from kule sibalo abakunike sona. Kulesi sibalo onikezwe sona la khona khona u-x ufake u-add u-h bese uyasolve. Khona uzothola No. into le. Okay, nginikeza 5 minutes. After 5 minutes, we come back. Ngizocima le class.